Sibikelele kumbukeli weBMK Uju Production. La ngena namhlanje hambi ngedwa njengenjwayelo ke uyazi ukuthi ngiya ngibe nazo ke ihambeli zethu ezinamava ezingqalabutho ke emkhakheni yahlukahlukene. Sinake umhlonishwa umthembeni wakathusi ongomunye wabaholi abakhona ke kuhlaleni. Simazi kakhulu ke khona ema-hostel sobheka banzi inhlalo yakhona ke ema-hostel njengoba ziningi inkinga nezingqinamba kanjalo ke nobuhle obubikwayo ngawo kama-hostel. Phela bengumholi kwelinye lamaqembu akhona eNingizimu Afrika as EPR Council ahlale ke kumkhandlu weTheku uma behlangene wona ke council meeting. Sizozwa kabanzi ke ukuthi ngabe ngempela uma sikhuluma ngama-hostel sikhuluma ngaye, sikhuluma ngamaqembu ezombusazwe, sikhuluma ngokobulili because ziningi kakhulu izinto eseyikhulunyiwe kwele ukuthi ema-hostel nakhona seyingene yagamanxa indaba yokuthandana kwabantu bobulili obubodwa. Mhlonishwa, asikubingelele sikwamukele kulona uhlelo. Angibonge Mkabateli nababukeli beBMK Uju Production. Yes. Ngaphambi kwanje ngiqhubeke ukubonga nje ukuthi isikhathi samanje ama-podcast lawa iwona asenza ukuthi kube lula ukuthi abazukulu namadodakazi kube lokufinyela kubona, hayi ngoba mhlambe lezi ezinye indlela zingasebenzi. Ebese nje ngibanxusa ke ukuthi cela benze lokho okujwayelekile ngolimi lwabo, ukuviewer nokulike ebese bekushare ukuze phela kubonakale bethole yonke imiyalezo ukuthi sikhuluma ngani la kwiBMK Uju Production. Mfaka mfene mfowethu wayendlalela kahle kakhulu yasiyacaca yathi ba asibheke ke sibheka indaba yakhona ema-hostel. Anube singene kuona kama-hostel uzoyibuza umlaleli ukuthi masikhuluma ngomfukathusi sikhuluma ngobani. Mhlambe babuye yama ngaphambi kokuba ngifike lapho ngiyafisa ukubongela isifundazwe nezwe nje lonke la South Africa kanye noNdunankulu wethu waKwaZulu Natal okumphemba ukuthi wenza isu elangacatshangwa ngawo yedwa umuntu ukuthi athathe umnyango wezokuphepha awufake ngaphansi kwakhe. Wonke umuntu wayengabaza ukuthi why uPrima enzele, kodwa usiyawubona umehluko ukuthi ubugebengu la ikakhulukazi eKZN behlenge ngalokho okwesimanga esingazi ungachaza ukuthini. Okunye kube ukuthi sicompliment futhi ukuthi uJana Mkhwanazi bakwazile ukuthi ba renew contract yakhe ngoba iyabonakala imisebenzi ayenzile, nakuba ke ithinta abanye abantu kabuhlungu, kodwa ke nabo abasuke bekwenzile kusuke ngakhona kubona ubulungiswa. Sithokoza kakhulu ukuthi kwenzeka konke esengiyibekile. Bese ngithi ke mina ngimthembiseni njengoba usushilo bokweyama nababukeli boju ngumhla lapha eHostel eDalton oqhamuka ngokuzalwa enkandla kodwa sesempangeni ngokwakha. Njengoba usungichazile ngiPR ngaphansi kweqembu leIFP khwala eThekwini. Kafishane nje ke yimi lo bengihlala futhi emzimbeni okuthiwa ubunya ama-hostel ngenxa ke yomsebenzi eminingi. Ngibeke sengithi ngoba naku saxawile okwesizwe ake ngithi ukubanika ithuba, kodwa izinto zama-hostel not ukuthi cha ngishenxile, ngiyazazi ngakho nje ngizokhuluma ngazo la. Ingakho futhi kunezinto ezinhle engizoyichaza lapha ebezenza ngonyaka odlule, kube nezinhle futhi ezimbi nezinhle ngoba phela kufanele kube njalo. Kunjalo nje. Sibheke ke mhlonishwa yokuthi as much as usuka enkandla wakhile empangeni, kodwa ngokuhlala ngaphansi kwawo masipala walo eTheku kwelinye lama-hostel eDalton, uma umbukeli engazi ngehostel yini hostel? Kuyiqiniso ukuthi ngiyawuthanda lo mbuzo obuzayo. Kuyiqiniso ukuthi ama-hostela ikakhulukazi ngisho leli engihlala kulo lakhe ngo-1932 angazi wangabikho. Kodwa ukwakhiwa kwawo isakhiwo esasenzelwa abantu abasuka ikakhulukazi emakhaya indawo zasemakhaya bezofuna amatoho eThekwini. Yila okwakhiwa ukuthi akwakhiwe izinto enjengama-hostel bakwazi ukuthi abantu bavuliseni baye ematohweni babuye balale bese baphindele ematohweni. Lapho ke ama-hostel aqhamuka khona
futhi mawuthola uhlehla uzanene uyathola ukuthi nakuba ekhona amadala akhona futhi aqhamuke emva kwalawo ayakhiwa umntwana waphinda angene engase ngwabale ukuthi naleli waba ingxenye yakhe kakhulukazi uMashu uze komlazi kuye wonke la usho ukuthi kahle hle bekuyi indawo yokuthi sihleli la sebenzele ingane zethu ukuphela kwenyanga sihamba siye emakhaya kodwa okuhle ngawo kwama-hostel kwakuwukuthi uma kukhona umama ezodeda kwakuba nendawo yokuthi le ndawo le eyamadoda onke kodwa le ndawo le ngala ibekele omama ukuthi uma engaphilanga akwazi ahlala lapha asuke nobaba estate lapha ahlala khona eze la khona umama yileyo nto ke ama-hostel ayakhiwe ngawo kodwa ke ekugcineni uma ubuka isimo samanje ahamba ke manje ke aseshintshile ngoba kusewona ama-hostel sekuthiwa ama-commercial residential unit okusho ukuthi sekuyindawo yokuhlala emindeni kusho yashintshwa ke leya gama but ke iwala esinayo yokuthi ngabe ke njengoba lishintsha nje liyaqondeka yini ukuthi lisho ukuthi lihamba kanjani ngoba njengoba ngithi mina kwakuma-hostel ayihlala abadoda besebenza imisebenzi yayikhona njengamanje yashintshwa lokuthiwa sewama-family unit kodwa manje imisebenzi ayikho okay so inkinga sinayo okay mhlambe ke siphinde sibheke ukuthi phambilini ihostel eladuma kakhulu ngesikhathi kusadlange kakhulu izimpi zezembusazwe kwaba yi-17 ngaleso sikhathi kwakunemithetho ethi wesifazane akagqoki ibhlokwe yakhumbula kunezimpi ezihlanganisa i-17 nendawo engomakhelwane bayo kuthiwa iUganda kwakuba nemthelela muni ukuba nemithetho mhlambe hleze ebukeka icindezela ngokobulili babukeyama ngiyafisa ukuyicacisa le before ngifike embuzweni yakho le ukuthi njengoba usho kwakunodlame udlame kwakulwa abantu ngiyafisa ukuyikhipha le perception yokuthi bathi abantu i-IFP ayibulala abantu no kwakuliyo uma ngilwa mina nawe babukeyama hayi ukuthi mina ngishaya wena siyalwa la kwakuwa ama-parties awu-2 ayelwa so ke okuyi-IFP nani ne-ANC singayisikufihla lokho kodwa ke manje kugcineni ukuthi ubone engathi athi umuntu hayi i-IFP ayibulala abantu engabe sasho ukuthi kwakuliyo bese makuliwa kusalo yedwa khona ofana sala manje leyo nto siyafisa ukuthi siyilungise ey'nganeni zethu nanokuthi sikuveze futhi ukuthi umntwana ophendakani uze washona eshethi cha wadlula emhlabeni eshethi ake kuhlalwe phansi kwenze lokuthiwa i-reconciliation phakathi kwe-ANC ne-IFP kodwa ke lokho akwenzeka kuze kwadlula kungenzekanga ngibuye ngize emlokhuzeni wakho embuzweni wakho cha kwaba nawo umthelela futhi lokho okushoyo ukuthi e-17 intombazane ingalifaki ibhlokwe nasi isizathu angithi njengoba kwakuliwa nje wawugcina ungawuboni umehluko womuntu olwa naye manje ke uma intombazane ifake kuhle ubone umehluko ukuthi intombazane le indoda le so ke kwakuyileyo nto ukuthi thina siyazana ehostel ukuthi uyabona umuntu uma esegqoka ibhlukwe uyabona hayi akusewuyelwana okusho ukuthi ngaleyo ndlela kwakuyileyo simo kodwa kwahamba kwabonakala ukuthi no akusiyona indlela right ngoba iqembu umuntu nomuntu uyavola regardless ukuthi ugqokani okanye umqondo wakhe unjani noma abe so kusho ukuthi asimukele wonke umuntu engicabanga ukuthi manje leyo nto yadlula futhi ngathi kuboshwa abantu yaxoxa kahle hostel amakhansela wamjati nethimba lakhe bayiqeda lapha e17 manje ugqoka into eyithandayo except ke ikakhulukazi lezi ndawo ekuzona engakalungi kahle ile yokuthi angithi siyavuma ukuthi ihostel nehostel ama political parties athi uhostel number 1 owami uhostel number 2 owami angithi leyo nto iyaqhatha abantu izigiba so ke leyo nto ke izigiba ke isekhona ke endaweni not ama hostel endaweni esihlala kuzo ukuthi uma uqhama njoba nje sinawe ugqokela lokhuza amacembe abo akho nami ngigqokela lokhuza ami sekufuna manje engathi singafaka into eyi1
Okay. Ngoba nje mawuqhama nalokho uzoba nokucwaseka. uzoba nokucwaseka. So leyo nto kodwa ke leyo nto idala ukuthi le nto eyisho umntwana akaphinda ke nethi asihlale phansi sibuyisane sithelelana amanzi ukuze wonke umuntu la ehleli khona ayenze into ayithandayo ayigqoke into ayithandayo. Asibhekeke singeza ukuyishalazela ukuthi ekuhlaleni abantu abaningi banenkolelo ukuthi emahostela ila uvutshelwa khona inkabi kuze kuvele nokuthi alukho uhlobo lwesikhali kakhulukazi ibhamu ongekuyithola emahostela njengomuntu besethimbeni labaholi bakhona ehostel osahlala khona namanje yizeke sazi kahle amhlophe ukuthi inqubomgomo nenhlalo yasemahosteli siphucuzeke ngendlela emangalisayo. Ungathini kulabo abasanayo inkolelo ukuthi inkabi zivutshelwe emahosteli? Khona into okuthiwa kufunta ungayiphiki uyivume. Angithi asibuke eqala ukuthi kahle mina ngithi mina uma ikhonto enjalo emahostel akuzona inkabi ngoba inkabi thina emakhaya inkabi iyona eyondla ifamily ngoba uthatha ijoko ubeka enkabeni uyifaka ensimini ilimi labo bantu ababulali akuzona inkabi. So ke isho ukuthi ke uma ikhonto enjalo uyabona njoba ngithi ama hostel akhi wakudala endlini manje u16 benisebenza nonke endlini ekseni nivuke nithatha ukhiye nivale endlini nihambe emsebenzini ngo-4 umuntu oqala uzobuya uyena ezovula endlini esenibuya nonke njengamanje abantu ikakhulukazi amahostel abasebenzi njengoba behleli bendawonye nje kanje enye into ekhoza ukuthi umuntu athi ngilambile bahlanganisa umqondo ehlanganisa umqondo ngilambile manje yini esingayenza aphume umuntu aphumele ngaphandle abamba umuntu iselfone adubula umuntu uzaleka kanjalo ukuthi kube nababulali endaweni ezihlangene kanje ezihlala abantu kodwa mangase kuvulelwe amathuba anele emsebenzi ingaphela yonke leyo nto ngoba njengamanje is not too bad njengamanje kungcono kodwa akabikho esimeni sokuthi esingathi abantu ngokusebenza sekwanele abantu abasebenzi awukwazi kahle ezomholi ufuna ukugxeka lokho kodwa ubusukubuka ukuthi konje lo yamuntu behleli kanje yini engamsiza ngakho ngoba ngabe sithi ubani uhulumeni uyayibuka into esisho athi kulungile umsebenzi awukho kodwa let me provide you ngama skills ngoba nje basihleli ndawonye kwi youth nje lawo bantu banama skills emahostela sinabantu babuye aba grade 12 plus abangasebenzi zibuzeke ukuthi ke okay lo muntu uhleli namajazi akhe lo muntu ufuna ukudla uzokwenza njani asisho ukuthi promote ubugebengu but sibuka imbangela yokuthi kube nobugebengu kodwa futhi kusho ukuthi ubugebengu abukho emahostela alone la emalokishini kuphilwa ngobugebengu ake ngithi selapho nje kade ngisemshiyeni usuku lonke lwayizolo into engiyibukele ngiyafisa ukuthi ngishe einganeni zethu ezincane abantu abangena emshiyeni iningi labo ama2K abaqhamuke bedutshulwe abaqhamuke beshayo ngenduku baqhamuke begwazene iningi labo ilabantu esithi amadoda kusasa ngiyafisa ukunxusa la kule ngxenye le ngoba umshiyeni usebenza le ngxenye ukuthi siyafisa ukuthi izingane zabafana izona sithembele kuzo ebese futhi sinxusa futhi kulabantu bamajoyinti avulwa ngekho emthethweni avulwa ubusuku bonke unomphela nje ukuthi yesu wenza imali kodwa izingane zethu liyafa ikusasa lazo. Mhlambe ke siphinde sibheke ngiyafisa sizongena kubuhle nakwinhlalo yamanje yasemahosteli sibheke lokuthi kunale perception ukuthi emahosteli kuya ngamaqembu ezombusazwe abantu abaningi mabehumusha indaba amahostela bathi hayi ihostela isina siqembu leNkatha Freedom Party ngoba kumeshina ukuthi amanye amahosteli kube nesandla esikhulu samntwana aphi nangena ukuthi awakhe kodwa lokho kungachaza ukuthi asebhilo ngaphansi kweqembu ayi-affiliate nalo uDokotela Mangosuthu Buthelezi sisijani isimo ngokuhlukana kwamaqembu ngaphakathi emahostela.
Ya isimo sihle ngoba uma unaka ukufa kwabantu kakhulukazi kwehlile okhomba ukuthi imiyalelo yabaholi bezepolitiki isifika ibe nendawo kubantu. Kodwa wanje lesishoye ukuthi ukubulalana akuyisolve inkinga. Ngithi mina uma singabonanga isiselodwa nawe akuyona indlela yokusolva leyo nkinga ukungibulala. Kuyafana na kwipolitiki. If wena ungekho happy ngesikipha sami yiza ke uzokhuluma nami uthi hayi Thusi ngicela ugqoke sami isikipha. Ngirecruit okuthiwa i-recruitment. Ngirecruit njengomuntu wakwelinye isonto osuke ehalela ukuyakongena kwelinye isonto. So isinxusa uthina ukuthi abangalwi sihle sizinzile kodwa siyakunxusa impela ukuthi akuzinze ngalendlela okuzinze ngayo emahostela. Ake siye kubona amabhokisi eshona eNorth Coast njalo ngolesihlanu ashone eSouth Coast kumahostela. Ileyo nto sikuncoma futhi ukuthi indaba esihlupha kakhulu kweyama nawe ngicabanga ukuthi uyayikhumbula omakhelwane. Kuyiqiniso ukuthi sasilukhuza oladlame salikhuza lwakhuzeka. Ingakho ngithi ke abahlali basemahostela abaqhubeke nokuhlonipha nokuhloniphana, abaqhubeke nozinzo, abaqhubeke nokubekezelana, abaphinde futhi baqhubeke bahloniphe abantu besifazane, baphinde futhi bahloniphe izingane esebenazo emahostela. Ile nto sihlale sishumayela. Mfokamfene singeyishalazela eyokuthi ngekhathi kungena uhulumeni wentando yeningi yabamningi imithetho eyaphasiswa kumthetho sisekelo waseNingizimu Afrika. Omunye wawo ukuthatha isikhathi eside ukuthi emahostela wamukeleke ngendlela eyiyona lo ukuthandana kwabantu bobulilo bodwa. Aniyitholi nibhekana nencindezi yokuthi kunabangakwazi ukwamukela leso simo? uNkulunkulu nje usenathi emahostela ngoba amadoda asamile kuthina ngamadoda. Basamile abesifazane ukuthi bangabesifazane. Akabikho la sibona khona ukuthi umuntu wesifazane noma wesilisa hayi usekhuhla indoda ngentshebe, cha abakakhuhlana. Mhlambe ke kusho ukuthi imfokathusi ngezinye indlela uthi abakabi khona abathandana uma abakabi khona noma enakababoni noma bakayivezi uma bekhona abakayivezi. Uma amantombazane ekhona nawo akayivezi. Kusho ukuthi nje kusabuke ukuthi intombazane mayikhona ikumkhwenyana. Insizwa nje zisahleli ngomnsizwa ngoba ithi kweyama lento esikhuluma ngayo it's too sensitive futhi ngendlela efihleke ngayo inzima ngoba ukhona umuntu othola ukuthi unezingane kodwa umbona as kuyinsizwa nje. Ebese bakhona othi esekuleyo simo ngisho ibhodi yakhe ngisho ukukhuluma ngisho ukwenza ileyo nto engicabanga ukuthi emahostela basayibambile ukuthi nakuba nginawo lama feelings nakuba ngikwenza kodwa angibehave ukuze ngizogcina isidima sendawo noma isidima sami ngikwazi ukuhlala kahle ngoba phela umuntu uthenza leyo nto okweyama usuke nawo le conscious ukuthi lento engiyenzayo izolimaza mhlawumbe nomndeni wami. So ke ngathi ngenye indlela uma sekuvelile nakho siyoxoxa uchamoda kithi sekuvelile ikhona lesingashintsha ngayo ngoba into edalwe uNkulunkulu awukwazi ukuyishintsha. Kungaba khona ithuba la khona kuvela bese nithi no sekuvelile siyakwamukela asixoxe asikwamukele ngoba ngeke umshintshe. Izwakala kahle kakhulu. Angithi ithi ilokho zathu South Africa ithi wonke umuntu unelungelo lokuyikhethela impilo yakhe lokuyikhethela ukuthi ufisa uqhokana ufuna ukwenzani. Yingakho ngoba fanele sikusho lokho yingakho izwe lethu lilimele yingoba sithi wonke umuntu unelungelo. Yingakho babo uweyama nabanana babukeli bakho ubona sikhala ngokuthi imisebenzi yezingane zethu ithathwa abantu bokuhamba ngoba kwathiwa South Africa is free for all. Kwangacaciswa ukuthi kanjani
wathi uthi umuntu ongaphinde angene okuyilandela le nto ekwa Home Affairs ekhala lapha ethi hayi madoda naku ulokhu uzogeleza lo yamfula ake sivayele lo yamfula hayi kwathiwa awukwazi njengamanje sikhathazwa yileyo nto ukuthi kunendawana phethi iSouth Africa yabo bonke abantu abahleli kuyona nabaqhamukayo manje ke ibisikunika ke inkinga ke ukuthi ungayisolve kanjani ingakho ngithi mina uma sekuvele siyothi bafowethu nampa sebethandene uma kwezinhlebe zombili ahlale phansi sixoxe ukuthi kwenzakalani uma bevuma hayi siyathandana let's go for it hayi izwakala kahle kakhulu icacile asibuyekezeke sibheke ukuthi esikhathini sakudala sama hostel nesikhathi samanje sama hostel ngiyaqonda ukuthi imfowafene uhlalile esikhathini sakudala uhleli futhi manje esikhathini samanje zombili lezikhathi zikuficile umehluko ungakanani kunesikhathi kusathi ihostel eyokusondezela umsebenzi nanoma manje ihostel seyithathwa njengendawo nomndeni ungakwazi ukuthi uhlale kuyona isimo Mkabadeli sishintshe kakhulu kuba ubhlungu ukuthi uthi kwakungcono ukudla okudala kunokusha kodwa uma ukhuluma iqiniso akufanele ukubalekela lokho ukuthi uma ngibheka isimo sayizolo sanamhlanje okay sehlukile one ama hostela sithi njengoba ngisho ashintshile yes uma uthi uyabheka imisebenzi kayikho okay kodwa futhi ekugcineni sithi akube akuhlala amafamily lawo amafamily bazodlana labo bantu so nje isimo ngiyafisa ukusho ukuthi isimo emahostela asimnandi yes ngokwakhiwa sishintshile nakuba futhi nakhona kwakhiwa nje sinazi inkinga usazobona mhlambe abantu begcwala imigwaqo ngoba uhulumeni uthi abashintshela abantu ilokhuza ihlelo semahostela kodwa egcineni khona abantu abalemala for example tecacileyo afike uhulumeni athi uzokwenza lokuthiwa i-refurbishment ongesiyona i-new project okay afike lapha ama professionals akhe afika nibali lapho ukuthi kule ndlu no20 yes ngoba uzokwenza i-refurbishment isho ukuthi indlu izothintwa ngaphakathi kuphela yenziwa amakhono okay athi avezana afika athi no20 la uma isebuya eseqede masithi yabuya abaholi bayabuya babheka bathole ukuthi izindlu noma abantu abazongena lezi zindlu abantu abawu5 ebese kubuza ukuthi laba u5 abanye ngoba ukhipha abantu abawu10 uzoba shonsaphi into ke ehlukumeza amahostela njengamanje okuyona i-hot issue enye yama project okay asa introducewa kwamanye amahostela anenzeki so kusho ukuthi ke kukhona lapho bona khona kuyenzeka khona futhi lapho kubona ukuthi kusakhona umsalela ngoba awukwazi ukuphuca umuntu umfice endlini umkhiphele kuphi emnyango ungenayo indawo la ngakhona usho ukuthi awumthuthukisi lo muntu umenze yani uyamcindezela yileyo zinto ke esibhekene nazo kakhulu emahostela njengamanje ngicabanga ukuthi iminyango yonke kahulumeni izohamba ihambe ilibuyeze udaba ukuthi ma professionals uma nokwenzela abantu abawu20 yenzani izindlu ezo25 wenzela ukuthi in case uma kukhona onibona ukuthi nifisa ukumnceda nimncede kodwa bonke abantu enibafice ebuilding basizeni bonke ngoba uma ningabasizanga bazodala inkinga bazolwa nobuholi bakhona usethi ubuholi sebosiphuca izindlu zethu kanti akubona singayishalazeli ke ama projects siyazi ukuthi ezikhathini eziningi iwona kanye ama projects agcine benomthelela okwanda kwama state abantu ekuthiwa beshonile emahostel ikhona indlela eni mechanism obonayo ukuthi ingasetshenziswa ukwenza isiqiniseko sokuthi ama projects afikayo awagcine senomthelela wembango awagcine senomthelela abengazi ukuthi awenhle anenhlese ezombusazwe arana smooth ngale komthelela wezepolitiki kule lokho uzoyithintayo kuyinto engicabanga ukuthi ithimba le-NIU lokho uzoba umkhwanazi kanye noPrima waZulu Natal likwazile ukuthi leso simo okukhuluma ngaso lokho phela into efana ukuthi extortion yes
sense. So ke ngicabanga indlela abaxoxa ngayo nabo yenza ukuthi ama project angaphazamiseki. Asibheke leyo kuxoxa ngoba angithi umkhalazo wokuxoxa nabo. Uxoxa nabo impela. Ngendlela axoxa ngayo nabo ibukeka abantu abaningi beyihumusha ngamasayidi amabili. Mhlambe kunina njengabantu abake usawuyena umholi akupheli kuba umholi. Njengoba ngiyazi samiwe somehow uyaba advise abaholi. Niyamukela kanjani leyo ukuthi umkhwanazo uyaxoxa nabantu uma bephuma endleleni? Thina ezabaholi sithina umuntu ophazamisa ubugebengu ophazamisa inhlalo. Yes. Akaboshwe. Okay. Ingakho ngithi sixoxele kakhulu indaba yala kamakhelwane. Sithi akuboshwa abantu baboshiwe abantu. Okay. Namanje ke sithi le ndlela ababopha ngayo uyababopha. Asikwazi okunye. Kodwa ikhona ukusizayo ngoba uthola bona bakuthiwa baphazamisa iproject la uzothatha sebesejele. Ikhona engisuke ngikwazi-ke lokho. Akukho kunye ongale akukho kunye ukuxoxa okwazi. Akukho. Kodwa kubalekile ukuthi uJayani Mkhwanazi no Premier ba maintain iorder emphakathini ukuthi endaweni zokuhlala. Ebese kuya nokuthi ke wena ngoba ngiyafisa ukunxusa lokho. Uma mina ngibona ukuthi khonto engiyenzile wrong, uma kufika amaphoyisa angisarende same time. Okay. Ngithi cha impela ngikwenze okanye angiziyele mina emaphoyiseni. Leyo nto yenza ukuthi ukwazi ukuthi ukline igama lakho. Yingakho senginxusa ukuthi uma ukhona olwazi olwaziyo phumela obala ukuthi cha mina ngiyazi 1 no 2 no 3 ukuze bungagcini ithimba laMkhwanazi selixoxa nawe. Selixoxa nawe ngoba nje kwesinye isikhathi awuthoni nethuba lokuyiphendulela. Sesinxusa ukuthi uma ubona usuthintekile. Yes. Ngeke bakufaka ozankosi ususelokhuzini. Bazothi ngena ngale ngemuva bese bayagcina ke. Asibhekeke ukuthi siyazi ngokwentando yeningi yaseNingizimu Afrika wonke umuntu unelungelo negunya lokuzikhethela ukuthi uaffiliate naliphi iqembu lezombusazwe. Mhlambe akubi nomthelela uma uthola ukuthi umfoka Mfene umfoka Thusi ungumholi kuleli hostel uaffiliate mhlambe neqembu A. Mina ngiwumhlali wala ihostel ngiaffiliate neqembu B. Akubi nikhona ukushayisana kugcine kubukeka sengathi khona ukuchema ngokwamaqembu ezombusazwe. Mhlambe ngiyafisa ukubeka lokho kukhona noma ungeke ukuveza obala. Okay. Kuyavela. Kodwa mina enginxusa lokho ukuthi imsakazo omningi khona la eThekwini nama podcast maningi. Yes. Okubalekile ukuthi uma ngithi mina ngize ku BMK uju. Yes. Angisuse le noma lesimo sika Thusi. Yes. Podcast. Ngizomukela indlela uBMK asebenza ngayo. Angingezi mina sengathi ngizela ku BMK ngizoncela ulwazi. Ngizosho ukuthi BMK uyancindezela. Ngenye ngiqonde ukuthi uma usufikile lapho okay beka phela indlela yakho ukuphilwa impiloni ngoba lapha ipolitiki iqhamuke nje ngithi mina uma uyazi methi kuba umgano ebese khona lapha emgano seqhamuka lokuthiwa imfenkawo eva ngiqhamuke from nowhere. Ipolitiki into entsha ngoba ingakho ubona abantu begcogcoma nje ingoba hayi ngoba umuntu esuke ezelwe iyona ingoba kusuke kufuneka lokho kuthiwa yini kakhulukazi amathuba okuphila. So ke mina ngikusho ukuthi uma sengifile ngithi ngizela ekhaya angifike ngiphile impilo yakhe njengoni wakho angingafiki ngizophazamisa ukuhlala kwabantu ukuthi mina ngazi mina ngoba anosho ukuthi ubungazile ngokuhlala. Okay. Angigugunyaza impela ukuthi usuke uyoqala wena udungunyane hostel ubusuka ngamabomu bayeke bayihlalele ukuthi bayiphathela izinkuni hlala wena nestove sakho wena upheka nestove so iphekela ngezinkuni thina musufika lapho uthi inkuni ziyabheda nina asiphele istove cha mfowethu siphila ngezinkuni thina. Ileyo nto ke ngicabanga ukuthi ifikile ukushayisana kodwa njengoba ngishilo hayi amahostel asihleli kahle bakhona bayavota hayi abanankinga nje. Ayike sithinta ke indaba ke manje uyayibeke ukuthi ngihleli kahle emahostel yezwakala asibheke ke ukuthi iziphi le ingqinamba
eziba khona insuku zonke njalo ekuhlaleni abantu mabehleli akaze kwenzeke ukuthi kuhlalwe kungabi khona ngqinamba iziphi lezo ngqinamba njengoba ngishilo babuke yami ukuthi ingqinamba yabona manihlale ekhaya nijabule uma ufisa ukuthola ubisi nanto ubisi ushukela nanku nani unayo into uhlale ku-happy egcekeni kodwa uma kuya ngoba kuzofika ithuba lokuthi kweswelakale nje kwane egcekeni kusho ukuthi ukuhlala lapho-ke akuzuba khona uzinzo ingqinamba ezinkulu emahostela ukwanda kwabantu ukwanda kwabantu-ke hhayi ngoba ngoba kwenzakale njengoba sengishilo ukuthi emahostela kahle hle yindawo la sithi sondezela khona uthola imisebenzi njalo emahostela iy'ngane ey'qeda grade 12 zifikela khona shuthi uma kade uno-20 last year uzofika mhlawumbe u-20 again this year ebese leyo nto-ke izodala i-overcrowding lokhu zethu lesikhathi idala-ke leyo nto-ke izokhanda isiminyaminya ukuphefumulelana-ke kukaningi nokugudlana lokho kuzodala ukuthi-ke kube lo nalowo athi mina phela ngusibani bangiqhamuke endaweni ethize ileyo nto shuthi one ungasebenzi kwabantu 2 la bantu basemahostela banayo yonke inhlobo yama-skills abalitholi ithuba lokuthi bayikhombise kuwona ukuze bakwazi ukuphila ileyo zinto ikakhulukazi kodwa into emnandi noma kunjalo njengoba ngishilo ukuthi isimo sakhona sihle siyamonitheka but ekugcineni abantu bahleli ndawonye imisebenzi kayikho kodwa-ke sinalo ithemba ukuthi njengoba kuvotwa ngelinye ilanga ukhona uhulumeni othi hhayi ngicela nokuzuma in emahostela ngifocuse khona ukuthi yiziphi iy'nkinga zabo sinethemba-ke lokuthi njengoba bethi bayasikhanda ukuthi asingahlali sodwa sizimbodla ake sihlale nomakoti ukuthi mhlawumbe egcine uma sekwenzekile kwamahle yonke into ikhona indlela abazokwenza ngayo ukuthi okay senindawonye nefamily yakho babuke yami uhlala endlini awutohozi yebo cha-ke nanku umsebenzi ngoba awukwazi ukungenisa abantu endlini ungezoba provide for example uma kade nibeka umhlobo wakhe emathuneni uyothi-ke siyabonga ukuthi nisibekise kahle ithambo likamkhulu kodwa siyacela-ke nidlule ngasekhaya nihlambe izandla lapho sukungasho ukuthi bayohlamba izandla ngempela usukuthi bawusula umlomo manje-ke qonda ukuthi ngeke ubahlanganisela abantu ukuthi abangene egcekeni ubungazi sebengaphakathi endlini uzobanika sithemba ukuthi uhulumeni njengoba sishintshela isimo samahostela nje khona isaka lempuphu azolifaka ukuze abantu bakwazi ukuthi baphile kuvumelekile ukuthi ngaphakathi emahostela abantu bokufika bathola izindlu yabona-ke leyo thinta into enkulu kabi kuthiwa engangenanga esangweni iyafohla ibulala uthango lwami cha angikuyiqamba manga cha impela hayi ngeke sikwazi ukubamukela isizathu nasi uma ubuka isimo sey'ngane zigcwele emgwaqweni iyakutshela ukuthi zikhonjiswe laba abokufika ukuthi uyakwazi ukulala emgwaqweni uyakwazi ukuphila ukube abazange babe khona ngabe lezi ingane azekuthobela ngoba uma uya ungaya lapha kuLiams Road njenga namhla ngithambo yakhona ufika uthi local one side foreigner one side uthola ukuthi bacishe babe sibalingana lokho ongaba kufanele ubuso uyibuza ukuthi yenzeka kanjani lento yibo laba abasifike ngoba asingakubaleki kwawona ama-drugs qobo lawo besingawazi ama-drugs yibo enye into engizokukhumbuza wona msakazi wami ilena ethi uzokhumbula ukuthi ey'tolo bekuba nephepha ebelibekwe ekuseni ngo-4 kube kubisi kubekwe izinkwa ukufika kwabo iphepha lelo bebefika libekiwe balithathe bawudayisa ubisi lo lebelibekwe eminyango yey'tolo balithathe bawudayisa izinkwa beyibekwa ngapha eminyango yey'tolo bayithathe bawudayisa thina besina inhlonipho yokuthi njengoba ibekwe lapha nje uzofika umnini wesitolo ngo-6 avula ayifice sifice ngaphakathi laba bafike bathi awubheke la bantu
bayeka nakudla kubo bayithatha. So ngiqonde ukuthi asikwazi mina nje ukube kuya ngami ngabe ngithi mina if nje uyi-foreign nje ubuzile ngiphikile ngathi mina ngayisibandeki izindle ehostel futhi neke baze bahlale futhi neke baze baqashe iy'tolo cha whether i-China whether i-Pakistan noma ubani cha zingamane ngihlale ziyi-empty la emahostel isiqinisekise ukuthi uma isitolo singenamniniso asivali ngokunoma kuqashe labo khamba ngilapha ekuthenini ke ukube uyisebenza impela uprima usuku nosuku yabona nje mina ukube kuya ngami abe ngithi mina chabo noma ngabe uyiphethe incwadi okay kodwa nje uma uyilo uyi-foreigner chaba awukuqhele ubuyele ekhaya cha uye ekhakini okay ebese siyalungisa thina la ebese ke siqale phansi sithi ke awuqale phansi ekungene sibona ukuthi le ncwadi wawuyithole ngokusemthethweni ngoba lezi ncwadi abazivezela zona kwazona zifraudiwe ngoba laba ba-home affairs khumbula ukuthi enyangweni ezimbalwa kuboshwe ikhulu eziphezulu ukuthi izona ezidayisayo imvume okusho ukuthi ke ngaleyo ndlela kuhleke kuthiwa hayi ake siyishintshe ke manje focus sithi hayi ma ukweyami hayi awuhambi kweyami sizobe sikubuyise kuze kanene mhlawumbe ingasebenza ngoba le yencwadi uthi uyafika umuntu afika iveze incwadi kodwa funa ngathi wayintshontsha nje kunanomkhankaso umfoka Mfene oqhutshwayo sibonile sikuhlonisa kwi-March and March siyabona nophakela umthakathi belwa nokuthi abantu bokufika abaphume KwaZulu Natal particular sibonile eugijima nomkhankaso kwaNongoma siyabona yena la eThekwini March and March eMgungundlovu namhlanje ngibonile beqinisekisa ukuthi baye ePort Elizabeth mhlambe lo mkhankaso nihlale emahostela niwuseka kangakanani mina bengathi asibonga nje kulabaholi bonke kwimpotho phakela umthakathi hayi insizona leya ngoba noma uyibuka eduze insizwa cha insizwa ngoba uyabona nje manje ngasigagxela ikuthwala cha ikuthwala ngiyakuthwala impela yabona thina nje esithe ulamba kancane ngibamba isandla esisodwa but umsebenzi wawo muhle ngoba not ukuthi yalo usho kahle ukuthi lesinko esinaso la ekhaya silingela ifamily manje mangena wena ke la ngaphakathi asezukwazi wena le masilayisa alapha elokhuzeni mina bengakunxusa kubona okokuthi ngoba lo mkhankaso banalo ulwazi lokuthi ku bullet number 6 if I'm not mistaken kwi manifesto ka Premier ikhuluma ngawo ukuthi uma bengahlala phansi naye babuze ukuthi wawucabangeni ngalelo khozi singakuseka kanjani ukuthi sikwazi ukuyiphusha nathi kodwa la eThekwini siyaqinisekisa ukuthi uma yenziwa hayi siyayiphusha nathi but manje siyiphusha into engakabi nawo umphumelo osile ngoba asikafike izingeni lokuthi ngempela simfice simbambe simfake elokhuzeni sithi akahambe lento ibuyisa imemory ethi isilo samabandla onke esesabuza uMdlokombana wasibiza lapha eCharles eMabhida yes wasibiza sonke suZulu saya impela ayisiphethe zonke uma efika lapha na uMdlokombana uthi uzohlomisa impi ayishilo ukuthi abakhwenyana osibalaba asibaphelezele yes kodwa masibaphelezela sibaphelezele kahle sabakala kubaphelezela ke ngoba asasithi sabaphelezela babe ngafuni ukuzwa abanye babambeka kabi yes bathi ukuthinteka okay kanti isilo samabandla onke sasingasho ukuthi wayithena nje asibaphelezeleni wayithena kuphelezele bonke asho ukuthi abakhethwe manje ke thina ngoba siyabazi ke sathi siyabaphelezela ke kwakhona bathi ke neseleke umsakazi manje ngafuna ukuphuma endlini ngomshanelo ukuthi uma ubona ndifuna uvana ufaka usawoti lizesule liqhwishe lizile ukuphuma eminyango sakusho kwafaka usawoti wasibiza kuMdlokombana
ayisashona khona wathi uma uzoyihlomisa impi hayi inso zacuma zonke igcwele emabhedi wathi waye namhlanje izwe lakaZulu liyabuya wathi uma ethi impi yoxolo hayi awa wonke amahawu phansi ngoba kwasekunaloko ukuthi usinikezela amandla ukuthi singabaphelezeli manje asibadudule okay aphela amandla kwasho ukuthi ke kuyasipholisela amandla ukuthi siyenze lento ngoba kwase kubukeka njengaye osopolitiki ukuthi uqhathe abantu sekhuluma onke amazwe lawo omhlaba ukuthi uqhatha abantu washo wena cha ngisho ukuthi abantu abakho ngithe mina akuphelezelwe laba ingakho ngibakhuza nje manje ke ngisho ukuthi isilo sasithona sasingabukisona ukuthi uphethe incwadi noma ngayiphethe sasithi nje awusiyena la ekhaya sidedele sinike ithuba lokuthi silungise kwala ekhaya uma kuneqathe esithibi ogqokweni lanele laba bala ekhaya ukho la khona kumele ucoshe khona kunjalo nje mhlambe ke sibuyekezeke ukuthi ema-hostel njengamanje uma ningathola ukuthi bakhona bokufika asebezabele indawo zokuhlala nubhekana kanjani leso simo angithi nje maduze nje mhlawumbe 3 weeks back noma ngabhekanga kwilokhodari kamashu abesekhona bese bekhona amaPakistan ngizosho njalo bese bekhona sebenezitolo asihluphanga sihambile saya khona uma siyafika hayi ngempela akhona sebenezitolo kodwa ngenxa ukuthi siyahlonipha okay asibashayanga safe sabuza wathi uyabheka incwadi zabo zisipayile lapho uyayibona into esipayile uthi ayisebanikezeli igugu urenta kubani wena akala negama uthi urenta kubani ulala lapho uthi uyavula endlini unephasijana lokulala khona la usho ngendlela usenjani useyahlala asihluphanga lapha sathe ngikhiye khona lapho sathi phumani sakhiya sibenza ngalutho sakhiya nje bahamba nabaphelezela sabaphelezela ke lapho usho ukuthi esikwenza sikwenza ngokukhulu usho ukuthi mabengabuya yila khona enzobe senibadudula ukubuya kwabo ngicabanga ukuthi noma nalwazi ukubuya kwakuthi uma bebuya fanele babuye sebelanda impahla zabo bakwazi ukucabanga ukuthi sebathutha kodwa ke ngicabanga ukuthi phela mabuya ngoba ngeke ngisho sebadudula kodwa nje phela umuntu uma engaphuma endlini ulokho umnceka kancane azaphuma eminyango uzovala umnyango kodwa nje siyafisa ukuthi abangasukeli ngiyanxusa nje lokho cha abangayi ema-hostel abantu bokufika bangayi ema-hostel cha abangayi ngoba bazosidalela iy'nkinga okay one inkinga abanazo ukudla abakudayisayo okuningi kwakho akumukele kusipayile nje akusimeni manje ke uma bezosifayela izinto ey'njalo ebese uma siyakubona sofuna iy'mali zesudlanga kulungile siyehlale sinjeya cha bahlale nje bagcwala ithebula abagcwala kulona sesisonga-ke inkulumo yethu namhlanje ngamafiphi ikona kuphi ongathi kuhle futhi niyayigqaja ngako ngokwenhlalo yasemahostel nangohlelo lokwenzeka kwezinto ekuhlaleni ukuyigqaja kwethu emahostela ngiyayithanda umbuzo obuzile emahostela kakhulukazi phambilini abantu bebenzela lokho kuthiwa ama skills okay umntwana waphinda waye organizele oMarian Roberts okay bafike kwenzo lokho kuthiwa uma ufuna bricklaying wenza yona uma ufuna plaster lento nje yokwakha engafuni skill okay yaphela ke leyo nto ingakho abantu bahotela bengasebenzi kanti ukwakha kuyaqhubeka izindlu ziyakhiwa so ke njengamanje umphemba ufike neselihle lokuthi asiqhambe sizemidlalo emahostel okay kafishane besinemidlalo nje yakho umphembe bisewema cawa ukuthi November 28 last year okay lapho kwawina ngicabanga iloko yathathwa iclip indebe kodwa kubalekile ukuthi maduze mhlambe enyangeni ezimbala sobe somemezela lapho ukuthi team isquad sama hostela onke eprovince KZN
ikhincetshwayo Midland okuyiMaritzburg ebese kuba yila waseThekwini kwakhethwa amalokhuza abadlali abazodlala neteam yamaZulu okhomba ukuthi sizobakhipha abadlali abazodlala ku-PSL maduze okuhleke lokho. Okay. Engicabanga ukuthi ke siyayigqaja ke njengalokho ukuthi ke ikhona into engase ibukeke inhle ngokwamahostela ngoba siwathinte onke alikho ihostela engena umdlali ngeke ke out of more than 10 wamahostela i-team noma ama-team lawa khona KZN ngeke aphuma nabadlali abo-4. Okay. Ngeke siyagaranta ke lokho. Hayi. Mfowethu asibonga kakhulu ngethuba lokuthi wazile kuza kulona uhlelo lwe-BMK Uju Production sizobheka nje kabanzi ngenhlalo yasemahostela ngoba kuningi la ngaphandle okukhulunywayo okuthinta ihostel kodwa manje ngiyazi ukuthi ababukeli bazothola ingqikithi nokwazi kabanzi nokunotha kolwazi ngendlela ekuhlalwa ngakhona ehostel. Siyabonga kakhulu Mhlonishwa. Ngibonga kakhulu nxusa ingane zami futhi okugcina abazukulu viewer, share and subscribe. Abona mwenze njalo uyobusiseka. Thumbs up. Right ke mukeli we-BMK Uju Production siyayiqukumbela ke inqubo yanamuhla siyayivala sinake Mhlonishwa umthembeni wakathusi sizobheka nje inhlalo yakhona emahostel. Cha uyihlubile indlubu ikhasini njengoba simbonile injobo siyithungele bandla konke kuhamba ngendlela eyiyona. Siyabonga.